everyone, welcome back to Sunny Life Shine. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Super Stories and namhlanje sikhuluma ke ngamalanga awafani. Guys, as I've said last time ukuthi ke it was a finale episode ke la kushone khona ke uGumede, and ke guys they will be taking a break for a month. Bazobuya ke mhla ka 25 May with season 2, but ke ake sikhulume ngo season 1 guys. Yini oyithandile, yini ungayithandanga ngawo, but nje guys into efuna ukisho ukuthi cha, uGumede bekuyindoda ke eyisehluleka. uGumede guys indoda enjani le yahluleka ke ukwakha ke umuzi wayo. Awu cha, phela lezi ingane zakhe sezindala kakhulu, wavele washiya unkosikazi wahamba ke wohlala ke edolobheni ke. Kuthe noma ke singane seyiwina ilotho ke seyithola imali kaMawazo eyilotho, wahluleke ukuyibonisa uGumede ukuthi cha, hambani ke niyokwakha umuzi ke ekhaya. Ihlazo nje guys silibonile sengathi uGumede engcatshwe emzini nje na angawuboni ukuthi into yakhona ke ithini. Nezingane zakhe ke guys nazo bezibheda zefuze yena ke ubaba ke uGumede. uThembi yena was trying shame ukuthi ke izinto zakhe ke nazo ayihambanga kahle, but as for uSabelo, hayi guys, as for umfowabo Shem, hayi wele, hayi ubheda kakhulu. So sibonile guys ukuthi ke impilo yabo ke izoqala ke ekuqaleni bakithi, izoqala ekuqaleni, baqale phansi ke nempilo. Asazi ukuthi bazokwenza njengamanje, kufanele bafake itshe likama wabo mase ke beqhubeka ke nalokho abakucabangayo, engingazi ukuthi yini ke abangayenza at this point. So asazi masazoyibona yini ifamily kaGumede le yaseThekwini, uSithandwa Nzuza kanye ke nezingane zakhe noma bazobuyela eThekwini, we don't know. We're just waiting guys to see ukuthi ke aba-writers ke alomdlalo ke aplana ke ukuthatha awubhekise ke ngakuphi. But guys, I was not expecting ukuthi uGumede bakithi ashone. I was not expecting that, but ke it happened. Enye guys into ke kuthe mangabe sekuphela ke isizini ke kwavela ukuthi cha, bathole ke imali from the policy u500,000 shu 250 umuntu eyedwa, 250. But ke guys nathi bahlule ukuphatha u20 million, bahlule ukuphatha u20 million. Bazokhona kanjani kule mali encane kangaka nje ade sibejwayela impilo nje vele nje ya uSabelo. On this other side guys, ukweleta le yandoda engacabanga ukuthi isikweletu sakhe ke siphelele. So guys, asazi ukuthi ke what can we expect ku season 2. Lukhona noshintsho abasangalenza because hayi cha, bona Shem bayidodwe zeyingane, angeke nje uze ubathembe ukuthi khona into engcono abangayenza, because uThembi naye she is easily influenced by umfowabo. Yabona nje ethi nje asifake itshe, umfowabo wathi hayi asiyeke itshe singalifaki imali nje. Yabona nje angimthembi nemali guys, angimthembi uSabelo nemali. But guys, we are hoping ukuthi ke sizo enjoya ke season 2 as we are still waiting for a month. Silindile ukuthi ke umdlalo wabo ke uqale. That brings us to the end of this video. Leave your comment below and share with you and share your opinion. Bye.